and the Holy Trinity. Radio Veritas, the good news. Khuleke ngegama likaYise benendodana nomoya ocwebileyo. Amen. Yethi Maria, ugcwele igracia inkosi nawe, ubusisiwe wena esifazaneni, ibusisiwe nenzalo esisu sakho uJesu. Maria ocwebileyo nina kaNkulunkulu, mawusikhulekele thina isizoni, manje nangesikhathi sokufa kwethu. Amen. Yethi Maria, ugcwele igracia inkosi nawe, ubusisiwe wena esifazaneni, ibusisiwe nenzalo isisu sakho uJesu. Maria ocwebileyo nina kaNkulunkulu, mawusikhulekele thina isizoni, manje nangesikhathi sokufa kwethu. Amen. uNkulunkulu namandla, sesibuthene ngaphansi kwalelo phahla, siyanxusa simadoda ocwebileyo ukuthi kona konke sobe sixoxa nabantwana bethu nabadidiyeli nabo bonke abantu ke abahlanganisile lohlelo, ukuthi ke uhambele enhlizweni zabo, ubasize, ubakhanyisele, ubapha umoya wakho ukuhlakanipha wawupha uSolomon. Siyanxusa ke nangalesi sikhathi iba nathi ke simadoda ocwebileyo, udumo alubekise benendodana nomoya ocwebileyo, njengoba njalo eqaleni senjalo namanje kuyoba njalo sonke isikhathi naphakade. Amen. Ngegama likaYise benendodana nomoya ocwebileyo, makadunyiswe uJesu Kristu kuzobe phakade. Amen. Balaleli abathandekayo, lo khulumayo uSibusiso wakaMhlongo osuka kwiparish yaseSt Wendelins ngaphansi kweDiocese yaseMaranhill, ngingaphansi kwaFather uCosmas Khwela la kwaSanti ePinetown. Ngiyathokoza kakhulu ukuthi ke ngibe kanye nani kulezi imfundiso ezimnandi kangaka zeTYT Catechism Hour la ku Radio Veritas 870. Angihambi ngedwa ke ohlelweni, bakhona abadidiyeli engibambisene nabo abazongena esigabeni sesibili sokukhonzwa kwezwi, lapha yana ke uPhapalo Mohase kanye noLihle Khoza okuyibona ke abazosipha ke izifundo zethu ezithathwe lapha esokuqala uSirach chapter 27 uverse 4 kuya ku7, and then sesibila kwaseKorinte bokuqala chapter 15 uverse 54 kuya ku58, kanye nevangeli ethathwe encwadini ngokulotshwa nguLuke chapter 6 uverse 39 kuya ku45. Ibona ke abazosiphathela ke inkonzo yezwi uPhabalo Mohase kanye noLihle Khoza. And then ke kwi-teaching of the church sobe sibheka lapha ukuthi ke impumputhe ihola enye impumputhe, ukuthi ibandla lithini ngokujaja abanye abantu. Sibe ne-social discussion nabangani bami labeso sibheka khona ke ukuthi ke singenza kanjani ukuthi ke singajaji abanye abantu. Kodwa ngaphambi ukuthi ke singene kulezi imfihlakalo lezi, aseke sibambe nansi ingoma emnandi lapha ehutshwa ke ama-Sisters of Montobelo ethi mangibuka ubukhosi. Impumputhe ihola ezinye izimpumputhe kanye nokwahlulela ukuthi ke ibandla lithini ngokwahlulela. Usalalele yona ke iTYT Catechism Hour la ku Radio Veritas 870. Sibonge kakhulu kumhlabelelo omnandi sesotholile lapha kuma Sisters of Montobelo bethi mangibuka ubukhosi.
singena kuyona ke i-teaching of the church, imfundiso yebandla, ukuthi ke ibandla lithini ngalesi sihloko lesithi ke the blind leading the blind, a Catholic perspective on judging others, ukuthi ke ibandla lithini ngale sihloko sethu sithi ke impumputhe ihola ezinye impumputhe kanye nokwahlulela. Mhlawumbe ke uma singena kuyona ke ingxoxo le noma imfundiso yebandla ukuthi ke lithini, masibheka nje sizoqala mhlawumbe sike sizama ukuhlaziya lamagama lawa athi impumputhe ihola ezinye impumputhe. Lamazwi lawa aqhamuka ngqo eBhayibhelini, siwathola lapha eBhayibhelini encwadini engcwele. Anesisindo esikhulu noma they carry a powerful message kakhulu. Le message le igxile kakhulu ekuzithobeni kwethu kanye neresponsibility esinayo njengamaKristu yokuthi ke ngaso sonke isikhathi ke sifune ukukhuluma iqiniso ngokuphelele, futhi iyasiza ukuthi ke mhlambe lamazwi lawa sikhumbuza ukuthi ke ikuphi la ku right khona ukujudge and ikuphi la kumele khona singajudge njengamaKristu. Mhlambe ke ngaphambi ukuthi ke siqhubeke awuthi ukunethezeka nje sizobe singena kuyona ke lengxoxo yethu. Njoba ngichazile ke ukuthi lamagama lawa athi impumputhe ihola ezinye izimpumputhe aqhamuka ngqo eBhayibhelini. Mhlawumbe ungafunda lapha ya kwincwadi kaMateyu uchapter u15 uverse u14 yila uzowathola khona lamazwi. Lamazwi lawa athi impumputhe ihola ezinye izimpumputhe. uJesu lapho wayekhipha iwarning noma wayeqwashisa abaFarise kwabapristi abakhulu abaFarise ukuthi ke abaye muyifunda lencwadi ithi ke uJesu uthi bayekeni bayizimpumputhe, uma izimpumputhe zihola ezinye impumputhe bobabili bayongena emgodini. Ilawo ke amazwi kaJesu ke lawo mhlambe mangwakhumbula ngokwabeka kwakhe lapha encwadini kaMateyu ukuthi ke uma impumputhe ihola ezinye impumputhe zombili ziyongena emgodini. Lapho ke wayiqondise kwini kubaFarisi abapristi abakhulu, ngoba wayebagxeka ukuthi ke abaholi bangaleso sikhathi babe claim ukuthi ke bona ke bangabafundisi bomthetho kaNkuluNkulu, kodwa babengenabo ubuhlakani ophelele nokuthembeka ngokubuka kukaJesu. Ingakho ke esho ke lamazwi lawakhe. So waye concern kakhulu ukuthi ke sebegxile kakhulu ke ezintweni zasemhlabeni nokwenza kwabo akusatshengisi uthando lukaNkuluNkulu. Ngakho ke njengamaKatholika we recognize that kuba khona leyo spiritual blindness ebakhona even nathi empilweni zethu, even nakubaholi abafundisi nathi uqobo lwethu ke siyaba naleyo spiritual blindness kwezinye izikhathi. Kodwa ke ingakho kubalekile ukuthi ke fanele sizame ukuthola iguidance kuNkulunkulu, sizwe nebandla, imfundiso yebandla ukuthi ke ithini ukuze izoba umkhombandlela wethu kona konke esikwenzayo. Izosisiza kakhulu ukuthi ke sibe nomkhombandlela oyiwo. Mhlawumbe ke njengoba ngishilo ukuthi ke uma singabheka lapha ukuthi ke lithini ke ibandla ngokujaja abanye abantu, kodwa ngaphambi ukuthi singene lapho ke njengoba ngishilo ukuthi lamazwi lawa ukuthi ke impumputhe ihola ezinye impumputhe ke kumele ukuthi ke thina siqikelele ukuthi thina sigxila kakhulu ekukhulumeni iqiniso nasekubeni nokholo nokuthobeka ngaso sonke isikhathi ukuze nathi sizokwazi ukuthi ke sihole abanye abantu ngokuhlakani kodwa hayi ngenkani nangempakamo. Mhlawumbe ke masibheka lapha ya ukuthi ke ibandla lithini ke ngokujaja abanye abantu. Now akwesizame ke ukuphendula lo mbuzo. Mhlawumbe masibheka lapha encwadini kaMateyu
uchapter 7 uverse 1 ila sithola khona lapho ukuthi ke do not judge, ungahluleli ngoba nawe uyakwahlulelwa. So aqhamuka lapho ke lawo mazwi ke. So athini kahle kahle lawo mazwi masiwafunda kakhulu. So ibandla lesifundisa ukuthi ke ukujaja kukabili ukujaja kukhona lokujaja lokhu okuyisono base kuba khona ke nokujaja ngokulunga. Now ukujaja lokho okuyisono yila suke sibheka khona ukuthi mhlambe ke umuntu mhlambe ke umcabangele ukuthi ke mhlambe uyobhubha noma uya esihogweni noma mhlambe uze ucabangele okuningi uoverstep iauthority phezulu kwakhe lo muntu loyo ngoba ke uNkulunkulu kuphela wazi inhliziyo yomuntu. Usungazi umcabangela ukuthi hayi lo muntu unje uzumqede ungakwazi kodwa ke uxhumana nalowo muntu loyo. So ulokujaja lokho ke lokho esingathi ke kuyisono. Lokho kujaja lokho futhi ke kusondele kakhulu nokuthi wena uyiphakamisa ube nempakamo futhi ke ube nenkani nongakwazi ukunderstanda noma ukwamkela omunye umuntu indlela yakho o ime kuyindlela yakhe then wrong leyo ndlela leyo. So yilo ukujaja lokho sithi ke kuyisono. Basuba khona lo kujaja lokho kunye ukujaja ngokulunga njengamakatholika ke nathi sibiziwe ukuthi ke sikwazi ukuhlukanisa okuhle nokubi. Siyazazi izinto mhlawumbe zama good morals esingayilandela nezinto ke ezifunzelelwe ke umoya oyona wona. Mufunda lapha yana incwadi ngokaJohn uchapter 7 uverse 24 uyasho lapha ukuthi ke ungahluleli ngokubuka kodwa ukwazi ukwahlulela ngokuyikona kona. Lokho kusho ukuthi ke uma senza leyo judgment esiyenzayo ama actions kumele abe according to umthetho kaNkuluNkulu. Kodwa nathi nasesikwenza lokho sikwenze ngokuthobeka futhi sikwenze ngothando. Then ukwazi ukuthi lokho kuyikona and then asukudlulisa mhlawumbe umuntu umcorrecta lapho ke kodwa ukudlulise ngokukhulu ukuthobeka kanye nothando. Mhlawumbe ke amakatholika ke thina nje amakatholika singayi-approacha kanjani indlela yokujaja. Njengoba ngishilo ukuthi ke oqala akube khona ama principles zibheke wena kuqala ukuthi wena njengosibumhlongo noma usibanibani mhlawumbe uma ubheka lapha ukuthi kufanele uqale uyibheke wena ukuthi wena ke isimo sakho sikanjani. Mufunda lapha incwadi kaMateyu nakhona chapter 7 uverse 3 ka 5 ukuthi ke wena umbukelani ugodo upeace ehlweni lomunye umuntu kodwa ukhohlwe ugodo elisehlweni lakho. So musubuka imbici komunye umuntu kanawe futhi unazi imbici. So zikalwe ihlolisise wena ukuthi wena usesimweni yini ekusiyisona sona, inhliziyo yakho isendaweni eyiyona, uyayini ukuyovuma, uyathandaza yini ukuze nawe uzokhula ngokuthobeka kwakho nokholo. And futhi uma ujaja umuntu kodwa ucorrecta ngani ngothando, hayi ukuthi uyahlulela noma uyacindezela. So siyabizwa nathi ukuthi ke sibe nalowo jaja lokho kokucorrecta ngothando osiza omunye umuntu ukuthi ke akhule okholweni lakhe. Uyasikhumbuza futhi lapha yana ke uPaul kwincwadi yabaseGalatia ukuthi ke uma khona owonayo wena iba spiritual leader kuyena, umsize ngesineke ukuthi ke abuyele kuNkulunkulu. Lokho kusho ukuthi ke siya correcta, asishame but siyamkhuphula umuntu. Lokho ke kusenza ngempela ukuthi ke singamaKristu ngempela angahluleli ngokucindezela. Okunye ke futhi ke esingakubheka ukuthi ke uNkulunkulu sazi ukuthi uyena ijaji elikhulu elokugcina. Mufunda incwadi kaJames lapha ya chapter 4 uverse 12. Okunye futhi into angishilo ukuthi ke nathi siphile impilo yobuKristu ngisho enobulungiswa
ngisho iseyindaweni zokusebenza, even go social media, muzwa nje umuntu egosipha, kodwa mkhuze ngendlela ezokwazi encourage ukuthi ke enze okuhle ngaso sonke isikhathi. Uma futhi na go social media la singena khona einkundleni zokuxhumana, nakhona ubona abantu bexabana noma beattack omunye umuntu, wena responda ngeqiniso lapho, ube nesihawu, uavoid ama debates unnecessary, nezingxabano unnecessary. Even nasemakhaya la sikhona nakhona masikhuzana, kodwa sikhuzane ngesineke nangothando. Mangakhotha lapha ku Saint Augustine uthi kumele you need to hate the sin, zonda isono, kodwa love the sinner, but love the sinner. So zonda isono, kodwa isoni sithande, isono sizonde, kodwa isoni sithande. Mhlawumbe sengivala inkulumo njoba ngishilo ukuthi ke sibizile ukuthi ke nathi we need to seek spiritual guidance ngaso sonke isikhathi, si avoid to be blind leading the blind, uba singabe impumputhe lezinye impumputhe. Nathi we are called to righteous judgment, ukujaja ngokulungile hayi ngokubhubhisa. And futhi uma sikwenza leyo correction leyo siyenze ngothando nangokuthobeka, ngoba sazi ukuthi uNkulunkulu uyijudge elokugcina, uyena umahluleli wethina sonke. Ngithanda ukuma lapho ke kwimfundiso yebandla mangadunyiswe uJesu Kristo. Yena kuyona ke la i-social teaching yethu nabantwana bala eSt Wendelins esinabo la kwi-parish usalele yona ke iTYT Catechism Hour la ku Radio Veritas 870 ku DSTV. Njengoba ngishilo ukuthi ke angihambi ngedwa ohleleni, kodwa ke ngihamba nabangani bami, indlu igcweleke namhlanje, abangani bami abawu5. Kodwa ke ngaphambi ukuthi ke singene ke kwi discussion yethu labe sobe sibheka khona ukuthi ke singenza kanjani ukuthi singabajaji abanye abantu. Nizokhumbula ukuthi ke ukujudge umuntu akulungile, ngisho naseBhayibhelini uNkulunkulu noma incwadi kaNkulunkulu yasikhumbuza ukuthi ke asingabajaji abanye abantu, ngoba munye umahluleli uNkulunkulu kuphela. Njengoba sonke sila sidalwe kaNkulunkulu, kumele sikwazi ukuhlalisana kanye nabanye abantu. Ngaphambi kokuthi singeneke kuyona ke le discussion yethu emnandi kakhulu ingxoxo ukuthi ke singenza kanjani ukuthi singabajaji abanye abantu. Ngaphambi kokuthi singene kuyona ke ngizobanikeza ithuba ngamunye ngamunye ukuthi ke bayi-introduce ukuthi bangobani. Ngizoqala nje ngala useduze kwami, ungasondela uyi-introduce ukuthi ungubani. Igama lami Aphelele Mhlongo, ngihlala kaSanti, ngifunda eKwaSanti Secondary School. Ngiyabonga. Siyabonga kakhulu Aphelele, siyathokoza ukuthi ke sibe kanye nawe namhlanje. Yebo, ungayi-introducer? Igama lami ngu-Avela Duma, ngihlala kaSanti, ngifunda eShakro Secondary School. Ngiyabonga. Siyabonga kakhulu Avela naseShakro Secondary School. Uyasigibela isitimela nawe Avela uye esikoleni? Okay. Uthi ngiyakhumbula ingane lezi sitimela zaseShakro. Yeah. Yes, umuya ngasondela introduce. Igama lami ngu-Asimahle Mdabe, ngihlala kwaSanti, ngifunda eBahlebonke Primary School. Ngiyabonga. Siyabonga kakhulu Asimahle. Uprincipal Thwalo uyamazi? Yeah. Okay, umfundisa kahle lapha? Yeah. All right. Yes, ungasondela uintroduce. Igama lami ngisibonga wonke Khanile, ngihlala eLinkera, ngifunda eThezakazi Primary School. Ngiyabonga. Siyabonga kakhulu eLink area. iLink area ikaSanti noma indawo emele eseceleni? Seceleni. Hayibo, iLink area indawo abantu baseLink area bangathanda ukuthi bahlala kaSanti, bahlala kaSanti nani. Okay, yes, introducer. Sanibonani, igama lami ngokuyamkela kaNcube Sibongo, ngifunda eOverport Secondary School eThekwini, ngihlala kaSanti, ngiu-Asha esontweni futhi ngikumhlangano Maria neCrazy. Ngiyabonga. Siyabonga kakhulu ku-Asha wethu sifunela indawo la kaSanti. Siyathokoza kakhulu ukuthi ke sibe kanye nani nonke namhlanje. Ngiyajabula kakhulu
Mhlawumbe ke masingaxoxa ke bangani bami ukuthi singenza kanjani ukuthi ke singabajaji abanye abantu njengoba sazi ukuthi ukujaja umuntu nathi ngishilo ukuthi ke akukho right akuvumelekile and kuyinto engasona isibonelo esihle siyavumelana ngithi yes so akuyona into esibonelo esihle mhlawumbe ke ngokucabanga kwenu ningathini nina mhlawumbe mungasho nje mhlawumbe ke ngama point akho ukuthi ungenza njani ukuthi ungamjaji omunye umuntu noma abangani laba abanye abangangani abalalele emakhaya ukuthi ke bangabe naleso simo leso lebe jaja khona abanye abantu mhlawumbe ngizoqala ngawe aphelele Mhlongo mhlawumbe usondele la mhlawumbe ke uzosilandisa ke ngokwakho ukuthi ke wena ungenza njani. Singayeka ukujaja abantu ngoba abanye bangazibona bengabalulekile. Kumele siyeke ukujaja ngoba asiphumi emakhaya afanayo. Kumele siyeke ukubukelana phansi ngoba sonke siyafana. Futhi kumele sibonisane singahlekani futhi singajajani. Kumele sizame indlela yokuyeka ukujaja nokugxeka abanye abantu. Yabonga. Yes, uqinisile siyeke sizame ngasonke isikhathi sithole indlela la singa avoid khona ukuthi ke sijaje abanye abantu. Yebo ulandelayo yes ungasondela. Kumele siyeke ukujaja abantu ngoba siphuma emakhaya angafani. Uma ubona umuntu engenakho ukudla wena unakho kumele umuphe. Kumele siyeke ukujaja abantu uma begqoke izingubo ezidabukile. Uma unezicathulo zesikole ezimbili umngani wakho engenazo kumele ukwazi ukuthi umuphe ngoba akakwazi ukuzi-afford. Uma uphethe into yokudla umngani wakho engenakho ungamhleki ngoba niphuma emakhaya angafani. Yes, amakhaya ethu akafani. Sibonga kakhulu Avela Duma ngalawo mazwi. Yes, uqinisile amakhaya ethu akafani. Kukhona abanotho kukhona abangenalo utho. So kubalekile ukuthi ke sihloniphane ngaso sonke isikhathi masiphila especially njwani ingane nasezikoleni nibe nazo ukuthi ke kumele nihloniphane ngaso sonke isikhathi. Mhlawumbe ke olandelayo bengabeka naye asemahle Mdabi ukuthi ke mhlawumbe ungasilandisa ke wena ukuthi ke singenza kanjani ukuthi ke singabajaji abanye abantu. Ngingamsiza ngimuphe ukudala kwami. Ngingamsiza ukuthi ngicele ekhaya bangenzele imiphako emibili. Ngingamsiza ngokuthi ngimnike imfumo. Ngingamsiza ngokuthi ngimnike izicathulo zami ezindala. Ngingamsiza ngokuthi ngimnike imali yokuthi athenge ukusha. Yes, siyabonga kakhulu asemahle. Yes, kunjalo ukuthi ke ukusherisha ungalento le ungagcini okwakho wedwa kodwa ke upha abanye abantu. Shuthi nami ke uyongipha isikhaftini sakho usuku usiphethe esikoleni uyonginikeza sona. All right. Khanyile, yes, wena mhlawumbe ngokwakho ungathini wena? Uma ngibona ingane yesikole ephethe isinkwa sodwa ngingayipha isinkwa sami. Uma ngibona ingane egqoke izingubo ezidabukile ngingamucelela ekhaya. Uma ngibona ingane egqoke izicathulo ezivuleke ngaphambili ngingayiphathela ezami zakudala kodwa azigugile. Uma ngibona ingane efeylayo ngingayibiza ngithi woza ngikufundise. Uma ngibona ingane ehlala emgaqweni ngingathi woza ekhaya kunomuzi ongasasebenzi. Yes, mhlawumbe ekhanyileke ngokwakho wena ngiyakuzwa uyasho ukuthi ke ungayifundisa umuntu ofeylayo. Isiphi isifundo osithandayo kakhulu okuyisona osiphasayo? English. Hey, uyayithanda English? Hayi usihayela inkondlo ke lapha yesingisi sike size kahle. No, ngiyabonga kakhulu Khanyile. Yes, olandelayo ngiyamukela Ncube. Ungathini ngawakha amazwi ukuthi ke mhlawumbe singabajaji abanye abantu? Singabahlulela abanye abantu ngoba izimo zasemakhaya azifani.
and asizazi. Uma sibona abanye abantu begqoke izinto ezidabukele singabahleki ngoba abazikhethelanga ukuthi bagqoke kanjalo. Uma ubona omunye umuntu ebhekene nesimo ongakwazi ukumsiza kusona, ungamsiza kunokuthi umhleke noma umehlulele ngesimo sakhe. Ungamhleki omunye umuntu kepha zama ukuthi umsize ngalokho okuncane onakho. Yes, so injalo ke indaba. Mhlambe ke sisakhona la yamkela. Mhlambe ke angazi sewaba sesimweni mhlambe la wabona khona ukuthi ke mhlambe khona umuntu abamehlulelayo mhlambe leyo incident leyo mhlambe into sokwahlangabezana nayo. Mhlambe ungasixoxa mhlambe indaba encane noma ikuphi into sokwakubona. Yebo, uma useke ngabona omunye umntwana bemohlulela ngesimo sakubo nesimo aphila kusona, efika esikoleni engagqokile kahle, engagqokile noma masihamba nesikole engawuphethe umphako oright, engayiphethe nemali yokuthenga phambili. Kepha lawo muntu nalowo bangani bakhe abamehlulela kwaphela kwashabalala ngathi akwaze kwaba khona ngoba uma walo mntwana omunye waluza umsebenzi kanti lo hluphekayo uma wakhe wathola umsebenzi wakwazi nokuthi amenzele izinto abengcono. Kepha manje sekuyilo owayemohlulela uyena osekhothama kulo omunye. Yes, sayizwa indaba ngithi. Yes, no nikhulume kahle nonke. Ngicela nishayele ihlombe. Yes, mhlambe ngizodedela nabanye ke aphelele mhlambe ungasilandisa mhlambe ke ngeincident yakho mhlambe seke wayibona nokuthi mhlambe kwenzakalani ubona mhlambe ke omunye umntwana bemahlulela ungathini ngawakho amazwi. Ngabona omunye umfundi bemehlulela ngecathulo zakhe ayigqoke esikoleni, ngahamba ngaye ekhaya ngazama ukumsiza ukuze athole izicathulo zesikole. Ngiyabonga. Yes, I think siyasibona sonke ezikoleni ukuthi ke especially kwi-age ukuthi ziyaba khona izingane la zingenayo khona i-uniform. Guys, akukho right ngempela ukuthi ke mhlambe umhleke omunye umntwana noma ubona i-uniform yakhe, kodwa ke ngiyajabula kakhulu ngoba engikuzwayo kunina ukuthi niyakwazi ukubacabangela abanye nize nicabanga nokubapha even nomphako wenu. Ngimzwile noasemahle nayesho ukuthi ke angamupha phathi ikhaftini ezimbili. Ngiyithandile leyo impela le ikhaftini ezimbili. Sho mhlambe ngokulandelayo nasesila uyosiphathela semahle ikhaftini esinye. Yes, ungasondela iduma mhlambe nawe usilandise mhlambe ngeyakhe indaba. Into engangiphathanga kahle ukuthi esikoleni sami kwakukhona umfundi omusha owayengenaso isiketi sesikole, bemehlulela ngayo, bemhleka. Kwakuyinto engangiphathanga kahle kodwa yashabalala ngoba ngakwazi ukuthi ngimphathele esinye isiketi. Yes, that's very good. Siyabonga kakhulu. Ngiyalithanda uthando ninalo nesineke ngoba imfundiso ezinhle lezo, even nebandla liyagqugquzela lokho ukuthi ke masibe izandla ezibonakalayo emphakathini. Ngiyacabanga ukuthi isiqubulo saka Maria sisho njalo ukuthi ke iba izandla ezibonakalayo emphakathini. So konke nikwenzayo nikwenza egameni likaNkulunkulu, kodwa hayi ukuthi ke ukuthi usufuna kudunyiswe wena, kodwa udumo likaNkulunkulu. Asemahle khona indaba onayo mikhona ngicela usixoxeleke. Mina ngabona umfundi esikoleni ehleka enye ingane ukuthi igqoke icathulo ezibhobokele ngaphambili, maseke ngahamba ekhaya ngafuna ukumsiza ngamtholele ezinye icathulo. Siyabonga kakhulu umsebenzi wesihawu loqhubekayo. Khanyile unayo indaba nawe? Yes, ungasondela ngicela usilandise ngeyakhe indaba ukuthi kwenzakalani. Ngabona izingane ezihleka ezinye izingane zigqoke izingubo ezidabukile, ngiyazikhuza ngoba asiphuma emakhaya afanayo. Yes, so injalo indaba. Guys, ngiyabonga kakhulu. Mhlambe ukuvala mhlambe amazwi enu okugcina engawasho kubanye abangane abakhona emakhaya, mhlambe ningadlulisa maphi amazwi mayelana nalesi sihloko lesisethu sanamhlanje. Yebo, yamngela.
Engakusho nje mina ukuthi don't judge a book by its cover. Ungamehluleli umuntu ongayazi background aqhamuka kuyona ngoba sizalwe emakhaya angafani and izinto ezenzakalayo empilweni ngeke vele zifane, ngeke sibe perfect sonke. Ngiyabonga. Siyabonga kakhulu. Aphelele namba abangani balalele emakhaya amazwi akho okugcina othanda ukwadlulisela kwezinye izingane ezisemakhaya mayelana nokwahlulela naseyikole nje lasifunda khona mhlawumbe ungathini kwezinye izingane ezilalele. Mina ngingathanda ukuthi siyeke ukujaja ngoba sonke asifani futhi asiphume endaweni ezifanayo. Yes, amazwi akho okugcina othanda ukwadlulisa ungasondela. Engakusho nje ukuthi ungamehluleli omunye umuntu ngoba asiphumi emakhaya afanayo. Yes, amazwi akho okuvala nje kubangana abanye abalaleli emakhaya ngathanda ukuthini kubona. Ungamhleki omunye umuntu ngoba awazi isasa lakhe. Yes, kunjalo. Ungasondela Khanyile amazwi akho nje okuvala nje. Ngiyathanda ukusho ngingamuhleki umuntu ogqoka izingubo ezidabukile esikoleni. Yes, injalo indawo. So ngiyabonga kakhulu guys ukuthi ke nibe ingxenye yalolu hlelo lolu. Ngiyathemba ukuthi ke nani nikwazile ukufunda kulesi sigaba lesi ukuthi ke kubaleke ngani ukuthi ke singabajaji abanye abantu. And I'm very happy ukuthi ke nikwazile ukubeka ukuthi ke kubaleke ngani ukuthi ke sibe nezindlela esingayisebenzisa ukunciphisa noma sigweme ukujaja abanye abantu. Ngiyathemba ukuthi abantwana abalalele emakhaya bakwazile ukufunda. Ngizocela ukuthi ke sisondele sonke la and then sobe sesiyavalelisa ke nisho ukuthi ke ningabantwana bakaSanti ningabantwana bakaSanti nisale kahle emakhaya. So ngizosho nonke kanye kanye nisho nabantwana bakaSanti nisale kahle emakhaya. 1 2 3 go. Singabantwana bakaSanti nisale kahle emakhaya. Yes, siyabonga kakhulu. Bekuyiyona ke leyo ke i-discussion yethu la sibheka khona ukuthi ke singenza kanjani sisingabajaji abanye abantu. Makadunyiswe uJesu Kristo kuze bephakade. Amen. Ngibonge kakhulu kuba ngani bami kade sibambisene nabo la kuyisigaba sokuqala kwe-TYT Catechism Hour la ku Radio Veritas. Ngibonge kakhulu ngosibusiso kaMhlongo. Ngiyajabula ukuthi ke ngibe kanye nani namhlanje. Ngiyathemba ukuthi ke nifundile okukhulu ngempela kulezi imfundiso ade sinazo nibazwile nabantwana lapha ya. Nizwile futhi ke ne-teaching of the church isikhumbuza ukuthobeka nothando lukaNkulunkulu nokwenza yonke into ngesineke sothando nangemthetho yebandla likaNkulunkulu. Hayike isigaba sokuqala ke sesifike ngasemaphethelweni manje sesongena ke esigabeni esilandelayo la sizothola khona ke inkonzo yezwi isifundo sokuqala sesibili kanye nevangeli sobe siholwa lapha yana ke uPhabalo Mohase kanye noLihle Khoza. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ke ngikwazi ukuthi ngishare nani lezi ingxoxo lezi. Ngiyathemba ukuthi ke nangokulandelayo futhi ke sophinda futhi ke sinizothamela la kuthi YT Catechism Hour nazise nabanye ke nje abakhona emakhaya nakumanye amaparish ukuthi ayibona nansi indaba enkulu la ivangeli likhulunywa izingane ezincane zizabelana ngezwi liqoqe nje bonke uma ungekho nje uSunday school noma uma lusomuhle eparishini yakho kodwa ke niqikelele ukuthi ke niyathamela njalo ngo4 ntambama abantwana balalele online izinto sezi online manje. So asike isidingo ukuthi ke nithi ke khona uncisheka eningakutholi kodwa ke zibe zikhona izinkundla ezinjengalezi ezisizayo kakhulu ukuthi siqhubeke nevangeli likaNkulunkulu namazwi kaNkulunkulu. Ngiyathemba ukuthi ke nangokulandelayo futhi ke niyothamela futhi ke lezi inhlelo lezi zika-TYT Catechism Hour la ku Radio Veritas 870. Ngiyabonga kakhulu ke kungathi uNkulunkulu ke angaba nani sesoqala nenkathi yokuzila ngesonto elizayo.
siyacela ukuthi ke singene sizile ngempela ukuthi ke kona konke inkinga esibhekene nazo la eningizimu kuzona zonke iphithiphithi kodwa ukuthi ngalokuhlawula kwethu kube isiyekelo emehlweni kaNkulunkulu asiphe isihawu ukuthi kona konke futhi ke sisakufisa kulonyaka lo ka2025 uNkulunkulu ke asipha amandla asikhanyisele asiphe nokuthobeka singahluleli abanye abantu singayihluleli nathi uqobo lwethu kodwa yonke into siyenze ngothando likaNkulunkulu makadunyiswe uJesu Kristu.